Molo njani? Ngomzamela. Hayi sikhona nathi. Uyatya notya? Ukungena apha kulive uhlafuna? Kutheni kanti? Bafundise isiXhosa bamshana. Hayi no, ndingumXhosa vele. Uyaxoka ungumZulu wena. Nyana, hayi ndingumXhosa. Ndiyathetha. Ngiyadlala kodwa uma wami umZulu, ubaba wami umXhosa wase-Western Cape. Ubabakho? Uxoka. Wase-Eastern Cape tatakho? Phi e-Eastern Cape? Yeah. Ngimkhipha umuntu ungomento engayibonga. Yazi ukudla wazi vele afudumeza namasaladi. Nothi ufudumeze namasaladi. Yeah. Manje kumanzi lana. Amasaladi asa-enjoying. Okay. Okay. Guys, listen here. Finally, ngicela ukuthi linjani leli vest leni. Athi hayi suka, buka, bekuzothi usuka. Khipha ifrontalike manje ngeke ufake iduku. Nawu, eduka, bekuzenza ushaka. Dlala ngegeja kuziliwe, nomfana uzophuka. Suka, buka, bekuzothi usuka. Khipha ifrontalike manje ngeke ufake iduku. Nawu, eduka, bekuzenza ushaka. Dlala ngegeja kuziliwe, nomfana uzobuka. Hey. Ungayifili njalo kade ngiyabheda guys, ningitshela phela uma ngibheda. Oh yeah. Yeah, bengibheka mina. Khona iyadwa ngibhala lithi easy come, easy go. Isenzaphetha hayi manje. Phela mina ngiqalide ngishaye ngincoma. Ngoba sengincoma kakhulu ngiyabheda. Ungangincomi mina. Akulingi ungincoma. Noma into ngiyenze kahle usho ukuthi haya uzamile. Ngoba uzongincoma bese ngitshela ukuthi ngubhaka. Ngiphoxe. Ngiphoxe. Ekhaya mina bayazi.
Mina ngangifika ekhaya ngifike ngikhuluma indawo zokuthi uma kade enzani bahleka uthi uma kade kishe zisebusuku uhlekisa wena hayi kumele usitshele njalo lezi ndaba kuqiqi athi uma ngamuzwe elala nobaba laphana ekhala uma khaliso kwegundwane elifayo akusahlekisanga-ke kwamuncuka endlini manje kwathiwa ngingane ekhuluma iy'ndaba kade bengakuboni konke lokho kusasuma wakhishwa isizwe guys hayibo ngiphethe abantu aba-wrong manje sorry hey easy come easy go Ula. hamba kanjani baba Ngimnandi. Isikhathi sokudla manje. ya manje baba wakhuluma kodwa futhi ngakubona uthuli usemini lapho la ukhona Ya, la kusemini la. ha kusebusuku cabanga la manje kanti uhlala ngiphi Da wena ukephi kanti manje? mina ngise-KZN Webafu. ngise-KZN bafu yazi uma ukhuluma umlomo wakho awunyakazi wena Use-KZN? uma ukhuluma umlomo wakho awunyakazi I'm just a young boy who's working for a security company. Ngihlala khona la eSouth Africa manje kusaphumile yabo. Ngibusy ngemsebenzi la. mina ngicanga ukuthi bafu uyakhuluma nje kodwa umlomo wakho awunyakazi uthuli ujamile ngala kumina Oh, yeah, eDurban ngiyeza ngiyi-25 ngiyeza. bafu are you sure everything ekhandi kodwa Ufuna ukuyobona awawela amantombazana. ukundile emaceleni ingqondi phela ingqondi la ngithi ingqondi ilana manje njengoba ugundile shuthi inini wale content ezithathi shobavu Bafo ngithi mina hey usengithuthi kwenzakalani ngikhomba ukuthi ugundile emaceleni Hello. Wow. imvezo lenyama athuka abalanga ngeke sengihluphe manje kancane I'm late
Guys, sorry nje ngibona guys, yabo. Guys, onenkinga yefoni ufelwe ifoni. Usually makuthi iPhone angitshela. Angi-DM nje manje. Ngishona nginkinga i-iPhone yami ufake screen ungilungisela ngamanani laphansi. Ngeke ngakulungisela mina. Ngishana ifoni yami i-battery health iwu-60 cimbe like 100. Nginike ngizokwenzela lokho. Mina akususela i-battery health mina. Ayifike sifuna ukuthi ayifike. Manje ufuna ukuthenga phela relaxana. Nizoyithenga. Serious ngikhandela amafoni mina. Ngiyakwazi. Mantombazana. Kodwa lincane leli bafethu. Lincane leli. Leli. Lincane leli. Ngashaka nempo ngabantu kulelo. First to land the phone wena kuphela. Noma ngi-WhatsApp o78 goodbye. Tshela mina ngo. Noma direction fake to phone. Right? Size. Nabo bafethu. Sisho lutho. Natal. Anikethelanga. As well as not skykethelanga. Which means I quite ketela. So Oh, yeah, boy. yeah, but that's what I'm Yeah? that's what I'm Oh, boy. Yes. Awuthini? Guys, unenkinga yefoni. Ufuna ukhandela ifoni angithinta. Screen battery, everything. Usual iPhone angithinta. Ufuna imoto angithinta. Ufuna iPro angithinta. Yeah. Ufuna u-edit angithinta. But siyavala ngiyavala nje soon ukuthatha abantu ama-character sethathiwe kakhulu manje sisebenzile kakhulu sesikude kakhulu nabantu ukuthi sengathatha abantu be-acting sengimane ngiyasho phela kodwa sesikude kakhulu shooting siqalile already kufanele ukuthi siqalile shooting indlela esikude ngayo
Kulungile. Libe right bafethu. Uba manje umvelo. Hello mvelo. Njani? Yaphila njani? Ngiyaphila mfethu. Ngizela ukuthi ngicela ungifollowa back nje. Ngifuna lama followers wakho ayinqwaba. Before ngifuna back kunembuzo 3. Mengiwayiphasa then follow back. Right. Okay. Mbuzo yokuqala. I-answer eshoyo noma i-answer yokuqala iyona engiyithathayo ne? Alright. Alright. How many cents in 1 rand? Oh, 100. 100 cents in 1 rand. Okay. Okay. Umbuzo number 2. Umbuzo number 2. Baba bangaka badlala egroundini? Oh, kodwa kufanele ubuze intombazane lo mbuzo. Umbuzo number 2 uthi baba bangaki abadlali egroundini? Awu 22 mshana. Awu mfethu ungangihleki. Ngirongile. Umbuzo number 3 uthi six plus 7. Obvious nje 13. 13 mshana, already said this bro. Okay, alright. Impendulo number 2 is not make sure. Ay baba u22 nje abantu abadlala egroundini. Ababa 22. Baba bangaki? Baba ba 11. Mina angibuzanga ukuthi i-team usually iba nabadlali abangaki. Hey wena ngo-22 11 11. specific ne-question yakho. Angibanga specific kodwa abantu abadlala egroundini ba 11. Abadlali bodwa But be-11. Just badlala kube u6-7. Another team izoba na6, another ibe na7. Okay, wait. Okay, fine. Wena uqonda ukuthi phela khona nama-extra. Why ungawabala ama-extra? Because nabo bayashifta kungena abanye. You said the groundini, not ebenchini. Na i-ground nalo laba sobe kulona lapha phansi. I-ground phela angizokufollow phela ngizokufollow. Kodwa i-ground lona yonke le it's fine, kulungile.